akekho umuntu ola emhlabeni ozaleke ngephutha. Long before you were conceived by your parents, you were conceived in the mind of God. It is not fate, no chance, no coincidence, no luck that you are breathing at this very moment. Icebo lakhe waze wakuchuzela nabazali abazokuzala, wakuchuzela ngisho nokuthi isikhumba sakho sizoba njani, wakuchuzela nje yonke into ngawe ukuthi wena uzophila lempilo. Alikho iphutha ngokuzaleka komuntu la emhlabeni. Yonke into umuntu ayiyona into eyenziwe uNkulunkulu kuye. And the Bible says, the Lord will fulfill his purpose for me.